Ngiyakwamukela babe. Ngikubingelele ekseni ngiyathemba nje ukuthi uphilile. Ubani? Ngiphile shaka mlethu ngivuke ngapheyitha ke mina kuthanda. Ngaphinza ngathi phinza ke itolo. Impilo iqine kabi ngakushanga ayiwele lapha. Ungishaya ngani babe? Ngikushanga impilo phela ngikani usikhuluma ngani la. Uyabona ke ukuthi soyakhashana ke wena. Hey, angathi usukhuluma ngani babe? Kukhona lenkubitele kona ke la lokubalulekile. Manje angathi ukuthi kumele ngicale ngokuthi ngikubongise noma kumele ngikusole. Angathi ke. Hayi ngibongise mnethu. Ngathi qina nini indaba leti mnandi. Solo ngalinja nemkama kashoni akagula uqinelele mnethu ngicela indaba leti mnandi nje kuphela. Oh, Phiphi ngibani babe? Olaji. Hayi Phiphi ngimbuthi ligama lami lokuqala kusho ukuthi Phiphi Mhlonishwa nikujwayelekile la Mhlonishwa. Oh, kusho ukuthi Vivian ukubita ngeligama babe uthi lalela babe. Umntwana wakho uya excel kakhulu siyakujabulela lokho. Ngiko nje lesifuna kona la esikoleni. Kepha lokho excel kwakhe khona ke lokuhamba nako phakathi. Uthi ufundziswa ngiphiphi. So ngiko ngikubidile because I was concerned. I thought maybe kukhona lokunye lengakwathi. Manje na uthi Phiphi nguwe siyabonga baba uyamfundisa nje kakhulu. Kepha uyandlula ke baba. Khona lokunye losomfundisa kona lokungakamkeleki la esikoleni. Ngicela ke ukuthi simbide umntwana sikhulume naye. Hayi khululeka mkhwebule bhuti mkhwebule ngambida ke bhuti. Hey Vivian. Sonzela nganeno sesi. Hey phangisa uyabithwa lapha wena manje. Watch Jamisa. Uthini? Hawu Phiphi. Ifuna nesikhethe. Yey wena ngibaba wakho lo lokhuluma naye so. Yebo ubohlonipha. Ngolo mfundisa kona lokho angesiphiphi. Hayi man, futhi yakho nawe uphe ngubita njalo. Awugama lami ngumhlonishwa manje. Sesi uyakhumbula konke lokhu ngijabulisile ngithi mina uwende eklasini ngingakakufundisi kona mina. Ngicela ukuthi ukwende. Uwende nalo lokunye lobo kwendela ngithi kude mina ukuthatha kuF. Ngifuna abone baba wakho. Ngiyenda ngizokunika imali. Ya yenda sesi sitakunika imali. Hey imali yani manje. Mani babe ngento emsebenzi wami. Yenda sesi. Success. I am a girl. I am 4 years old. I live with mama. Wambeni. Yeah. Angisakhala. Hey wena. Shini manje wenzako manje manje ubutaka. Ngiko babe lomhlobo lokho. Ngiko kona lokho. Lela kwenta kokuhle sikamfundisi and is very remarkable. Mara asowuchubeka wenda kona lokho. Chubeka sesi ngifuna bone konke chubeka sesi. Kunye kubili kuthathu kunye sihlanu sisithu. That's my girl. Ungamphazamisi baba, ungamphazamisi. Wambeni. Nako ke futhi. Yabona Nako. ngitheni ngoba ngisengathi Ungamthethisi usewufundiswe nguwe. Ufundiswe ngibani yonke lendvo le? Ufundiswe ngiphiphi. Uyabona sisola wena Phiphi. Nguwe Phiphi lo mosha lo mntwana. Hayi man. Yini lomfundisa yona? Yeke lokubonga ngubita ngaphiphi manje ngubujona igama lami ngumhlonishwa. Hawu ngilithatha ngoba ngive wena mina lelo gama lelo baba. Hayi babe. Yini? Ibhakhi ngimi kusho iqiniso uyeva kodwa yabo. Ngithenge isayibokho ngayibeka lapha endlini ngiyona beyifundisa lo mntwana. Manje kwafika lo munye mngani wami lapha wayekhomba lokudunusa lo. Ngakho nje seyafunda ngala yadunusa seyifundisa lo mntwana. Hawu mara baba umsoli wami. Ngisaba ukukhuluma iqiniso mndeni. Hawu. Ngifuna neti credit nje ukuthi ngingibaba wakho la ngiyafundzisa nyanza akufimi isayibokho. Ikhohlakele vele. Hawu. Imosha ngisimelana. Manje uyithenga kanjani isayibokho lekhohlakele baba? Ifike kahle mnethu imosha lapha. Hawu mara nkosiyami seyidunisisa lo mntwana. Ngibalafu. Kumalami. Hawu naloku nakufundiswa isayibokho lokho. Hayi ngithenge kuzidlane mnethu ngiyaqolisa. Hayi khona baba, hayi khona. Lokho songuwe. Ya ngiyaqolisa bhuti. Kumalami. Ngitakuniketa sesi imali yakho. Ngimile ngikuthembisile ngithi kusasa ngebreak ever nani. Kamdes. Hayi bo. Scam lesi. Hayi bo. Ufunze into letingaka lapha kule sayibokho le. Yo.